Ngiye ngithi bethe empilweni bethu uma impilo bethu ikubhekisela phansi, musa ukubheka phansi wena bheka phezulu. Angi angiphinde mfethu leyo. Uma impilo mfethu ibheka phansi, musa ukubheka phansi wena, bheka phezulu mfethu. Uma ubheka phezulu ubheka umnikazi wempilo. Ubani umnikazi wempilo? uNkulunkulu kuphela mfethu owazi ngempilo yomuntu, nowazi ngempilo nje generally mfethu. Bheka umnikazi wayo uma ebheka phansi. Uma impilo mfethu ibheka phezulu, ungakhathazeki, ungaphakami, ugcina uba uclever, uphakamela abanye abantu impilo ebabhekele phansi mfethu. Wena thobeka mfethu, bhekisa ikhanda phansi, unxusela uNkulunkulu ukuthi lempilo mayingalingi ibheke phansi, mayihlale ibheke phezulu njalo. Nxusela nabanye abantu mfethu, impilo yabe sabheke phansi. Ngoba mfethu impilo thina uma ike yabheka phezulu, nathi sibheka phezulu sigqume. Siba amahosi, siba amahhashi mfethu. Sishekedule njengamahhashi mfethu. Kanti impilo mfethu sikhohlwe ukuthi impilo mfethu ifana ne ifana ifana neweather. Impilo mfethu ifana nani, ifana neweather. Namhlanje kuyabanda, namhlanje kuyashisa. Njengoba sigodola namhlanje simbathile mfethu. Izolo bekufudumele, kusasa liyanetha. We never know mfethu, that is life mfethu. So impilo mfethu idinga abantu mfethu abazo understanda umnikazi wayo impilo. Ayithi mayibheka phansi impilo, wena bheka phezulu. Akuthi umhlaba moba hard towards you, iba soft wena mfethu. Musa uqina mfethu umhlaba uma uqina mfethu. Musa ukuba isolid mfethu.